Umsele akakhohliwe sowopopaya bangeza ukuthi uthini mekhuluma ucanisile delusional sifana abafazi bakhe ababiza ukuthi ba-delusional. Uyekile manje ukubona abantu aba-delusional lapha on TV. Ubuyele back kwi-reality uyasha ushiswa yilento ayikhulume ngoMakhumalo on TV abantu lapha ama-comments bayamtrapa. Yazi ukuthi uThando Sithembu uzokhansela meqhuba kanje. I have never said uMakhumalo lento enishoyo ngaye. Ngithena mina lento ayiphumele ekhaya imhlulela ukuthi ayenzela kaMseleko. Ungeseka lokho. Because nginomuzo omkhulu ikona kuphela engikhuluma ngakho. Afuni amakhosikazi alazi iqiniso ngaye. Ufuna aziwe njengomuntu omsuku. Wena Fast and quick lento isivele yangaye uzoncamela ukudrag umfazi wakho phansi umhudulise okwaplastiki ongena prize just for a TV show ama ratings. Hehe, ayi shame.